Awusuka madoda sengimphakathi mina ngumfoka sombisi sanibonani bakwethu ngenamukele lohlelweni lethu lezindaba iSP Media TV. Moqala ungene channel yethu bakwethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe ungakhohlwa phela ukushare link lethu ukuze simdlondlobale njalo bakwethu ujabe silithola namhlanje la sithola indaba kaJumbo umfoka nyangiwe phasi emzimkhulu ke bakwethu uJumbo umfoka nyangiwe uyacela ukuthi kuyo lenyanga esikuyona bakwethu ngomhlaka 17 April uthi uyacela ke uJumbo bakwethu ukuthi niphume ngobuningi benu niye lapha emhlathuze Sport Complex eRichards Bay amagate bathavulwa ngo4 o'clock kusho ukuthi intambama bakwethu until kuze kube kuleyo ndaba bathi kufeziwe gospel celebration bathi ke ama general ungena ku 150 kanti ama VIP yawo 400 kanti ama tickets asatholakala nase computer tickets bakwethu futhi uma uzitholele lakho ungaze uphuthelwe bathi impila yaswela umsila ngokuyalezela kanti ke bakwethu bathi ku Facebook uyabathola uthi kufeziwe gospel celebration ku Instagram nakhona uyasho ukuthi kufeziwe gospel uzobathola kanti na ku Twitter uyabhala ukuthi kufeziwe gospel batholakala bakwethu uJumbo uyacela ukuthi niphume ngobuningi benu nihambe nomeseka uzobe ekhona endandisa njengenjwayelo niphume nihambe niyo jabula bakwethu kube kumnandi ngalendlela uthi uyacela ukuthi nithenga amathikiti. Mina ke bakwethu njengentatheli yeSP Media TV 1 ngicela ukuthi ningibambe video nelandelayo ngokuzayo.